7, talk too early. Oh, indaba. Talking my business isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. So on Thursdays, I'm joined by Utokotela Unkosnati Shabalala. I saw the other side of him with Beach Fest on Saturday. I'm Chita Wanga Hlel Pansi. Ehamba ne mama. Shom. Kunjani Alex? Good right. Kunjani? Ngikhona futhi ngibingelela ne-family babikakasa FM. Yeah. You know when you go to a party with Utokotela, so was got whether you're a choker or na something also iphuza or really affect isisu sakho. Unankinga because unomuntu la iduzane onesikhwama nje sento angakunika yona. Yikho ukuthi angikhokhela. Well, angithi wena wezifungo ngesikhathi uthatha lo msebenzi. It's a calling, isn't it? Of course it is, and yeah. I give and I dedicate everything to Gagas FM. Number one. Yes, Alex. No, sebonga kakhulu. Namhlanje we are presenting the last episode of Isax Indaba for 2025. But ungaphatheki kabi kodwa because iyogcina here but izobe iqhubeka iba khona uzoyithola on the platforms ku TikTok, Facebook and we app show izoqhubeka. Namhlanje kodwa ngifisa sikhulume ngendaba le ye sex addiction. Sesike sakhuluma ngama addictions anhlobo nhlobo. Abantu baba addicted kuma drugs, ukudla, iporn and all of that, but we forget ukuthi khona abantu abanenkinga yokuba addicted ku sex. But umtafazo vele naturally unless mhlambe mawunezifo ezithile, should we call it ukuba addicted emtafazweni osuke senjani lo muntu usuke sekuthiwa uyi sex addict? Now Alex, le isuka from way back. It's stemming from way back because if ubuka vele umsuka wakhona, we had two terms are very very disruptive back in the day before we coined into ekuthiwa sexual health. Now lama terms lawa abizwa ukuthiwa ama nymphomaniacs and then bese kuba khona ama satyriasis. So nymphomaniacs, they have to do with ama females. Oh. It's specific to females. Right. Bese kuba khona satyriasis, which is specific to males. Now sayishintsha ke yonke leyo nto because sexual health yahamba sazama ukuvikela wonke umuntu. So ngokubeka nje simply ikhona into ekuthiwa sex addiction. Well, sorry, sesisho ke ne LGBTQI community as well. Everyone is included now. Is included. Yeah. Every gender, Alex. Now if ubuka ke umsuka wayo njengamanje isila ekhona, sinama 4 terms esiwabekayo khona sizokwazi ukuvikela wonke umuntu, sizo classify wonke umuntu under the same umbrella. Right. The first one, we call it sex addiction, but siyanqamlela, it's actually sexual addiction. It's not sex addiction, but sesathanda vele unqamlela. Yeah. Bese yesibili is hypersexuality. AS3 it's compulsive sexual behavior. AS4 it's impulsive sexual behavior. Okay. Cabanga ukuthi onke lamagama for they basically mean the same thing. Right. Now into ngibuze yona ukuthi ikhona yini ngampela into ekuthiwa is sex addiction. Yes ikhona Alex, but we can't classify it as a disorder. We can't classify it as a disease. We can only classify it as a dysfunction because even within the psychological terms of EDSM-5 we can't really classify is sex addiction under a specific condition. It's like compulsive in one of the 4 terms or ichazile ma classify. Let's talk average maybe. Lo muntu kuthiwa u addicted ocansini yini akaneli, I drive high, how often or how long? Please explain that to us so that sizoyibona ngamehlo engqondo okutheni mhlambe lo muntu sikhuluma ngawe o ilo muntu onaye in your life. The thing is, Alex, we can't quantify sex addiction, but we can talk about addiction in general. Yeah, let's hear that. But iyafana is sex addiction with alcohol addiction, iyafana with ama illicit drugs addiction, iyafana even with ukuba compelled ukuthi awukwazi ukuphila ngaphandle kwento. Now the reason why we can't classify it as a disorder or a disease, there's nothing really proven ukuthi ngempela iyona I disease or I disorder. That's why we call it a dysfunction. Ngoba I affect activities of daily living. Umuntu o sexually addicted akasakwazi ukuphila ngaphandle kwalucansi. Yeah. Ihanga yakhe yocansi iyanyuka, inkanuko iyanyuka, ufuqefuqe liyanyuka. And yena ngokwakhe akayiboni ngempela ephelele ngaphandle kokuthi achithe ejaculate. Now this applies
to all genders. I was about to ask why as discriminate more ejaculate njengasho thina ngudokotela. But ejaculation is just a term that we use in sexual health. Okay. Lephathelene both abantu Both besifazane sexes. nabantu besilisa. Sure. Yes. All right, isingithatha usinengubo Scott. Hesne? Sanibona but Alex njani? Sikhona. Nawe uyi addict kwezocansi? Hayi ngalinge. Oh, okay. All right. No, ungababazi kakhulu because asijajani on this show. Sifuna wonke Yeah. umuntu abe comfortable. Yes, yini ofisa uyibuza sine? Mina nginenkinga nosisam. Okay, mina angihlali naye but yena uhlala ekhaya. So throughout this year mangilongivakasha nje yabo ekhaya. Siyamnaka ukuthi usually most of the time mayilele esekhaya like uyakopa phinda nyakaze uyabo nje. We've never spoken to her as yet, but sidinga like ama solutions or manner of approaches ukuthi sazi ukuthi simsiza kanjani. Okay, usemncane lo muntu. No, she just turned 30 this year. Oh, all right. Kodwa unayo umuntu empilweni yakhe boyfriend? Yeah, unayo boyfriend but ayikho eduze kwakhe most of the time. All right. The question was yini esingayenza to help her? Yeah. Now la Alex asibuke impawu ngoba untokazi njengoba echaza ubale impawu ezithanda ukubaleka when it comes to addiction of ucansi. Ukhale ngokuthi njalo ngaso sonke isikhathi uyayithinta udlala with herself. That is masturbation. So with regards to quantifier in terms of a definition of a sexual addiction, if you're going to masturbate every day, if you see the need to masturbate every day, especially more than once, then we quantify that as the abnormal sexual behavior. And lo abnormal sexual behavior ifalla under hypersexuality. So lo muntu lona njengamanje ngoba engekho umuntu wakhe eduze kwakhe uzothola ukuthi the only way yena angayisatisfy ngakhona is ukumasturbate. There is her coping mechanism. So unazi impawu zokuthi there could be an element of a sexual addiction kuyena. So indlela esingamsiza ngayo because i-addiction si approach her just like we approach any other addiction. Yeah. Into yokuqala ebalekile i-counseling, and it has to be comprehensive counseling. Because if ubuka abantu who end up becoming sexually addicted banama psychological predilections before they even go into addiction. Yeah. So kumele simbuke simprofile psychologically, simcancele, simtherapy, and then of course ke if kuuthi siyayithola imbangela yalento eyenzakalayo, then of course we can target leyo mbangela. Ithini impendulo yakho nangu doc? Manje singamtshena kanjani mangathiwa doc mhlambe siyamthatha simisa like to a psychologist or something. Okay, now issue with abantu who face ama addictions, they are in denial. There is one major issue that we have with them. But indlela yokukhuluma nayo ukubabonisa iside lokuthi nina ezumndeni niyalimala ngesenzo sakhe noma ngesimo sakhe. Then kubalula ke lapho ukuthi azama ukassociate ukuthi uyalidinga yini usizo, uyayibona yini inkinga, and then bese ephumela obala. Kuya kube nzima ukuthi Alex maso treat umuntu onama psychological problems. Kuya kube nzima ukuthi simclassify because kwesinye isikhathi kuyangemele sithathe away ama rights akhe. They end up becoming a state patient. Now lo muntu usefoselekile ukuthi uyohlala a psychological institution. Kanti i-approach ibalekile in terms of ukum-understandisa ngoba akusuyena kahle kahle umuntu olahlekelwe umqondo lo. Umuntu onento ekuthiwa yi-sexual addiction. Okay. Yeah. No. Dr. uzoshare ama numbers akhe wena sine. Please nawe uwagcine because ungasuwadinga uyabo. Okay. All right. No, siyabonga. I like it when we are concerned about the well-being of abantu abaseduze nathi. All right, indaba. All right, I'm on Facebook. The show, we are streaming it on Facebook now. We are live there. You can watch e-show and on TikTok as well. Indaba. Kunama questions akhona, and interestingly doc uzobona la ukuthi abantu besifazane ababuza imibuzo nababeka indaba zabo. And then unethi uthi ngiyithanda impela isex kodwa if umuntu esezongxina kancane usefuna umdavazo ngeke lo enginayo uthola ukuthi siyenza isikhathi eside but mangabe ngithi ngiyabuza ukuthi kanti awuneliseki yini athi inkinga ukuthi ngimchamisa kamnandi engathi ngalokho echamile and uma efikile vakashile ngiyabikelwa. All right, ngigcina sengiphephuka. That's one lady complaining, and then kuzoba uthakasile ethi kancane sekuqhuma into ecijile bafethu if uthandana nomuntu othanda umdavazo ungamyeki ngoba thina ngeke sikumele lokho. And another lady owesithathu now Wendy saying ukuthi mina ngiyasithandela umdavazo
yiwona nje ongangifuni mina ukuba ke ngami ngabe ngiyuthola every day. Could it be ukuthi mina lo enkhuluma ngaye? And then fourth lady Sharon saying ukuthi that's why ngithi mina ngicela umfana la ko 50 ngoba phela izophela ilokhuzana yami. Okay, and ofuna ucansi njalo ngeke ngize ngikumele lokho. Umuntu wamfundisa ukuthi lwenziwa njalo ngiyamesaba. Wow, yindaba kuba besifazane bodwa lapha, but they are saying ukuthi khona nje othena kancane and omunye uworried ukuthi hayi uzogcina sephelelwe igqe. But if ubuka vele ikhalazo zabo zicishe ibalansane basically. It's like 50-50. Yeah. Uzothola this 50% ozothi no mina I'm ready, I'm willing ukuthi ngi-engage whenever in sexual intercourse. Bese uzothola lona uzothi ay ngeke mina. Yeah, ngiyimela lento. Indaba yesex eningi hayi ngisebenzeli mina. Yes. So lapho Alex kubucayi ngoba ucansi kahle is something that is supposed to be enjoyed by literally everyone who engages in sexual intercourse. Right. But again, of course, we have inqinambi, we have inkinga, we have sexual dysfunctions asivimbayo ukuthi si fully engage in ucansi. So izathu zokuthi inqumo zethu sithatha kanjani zibuye baleke kumina ezudokotela mase ngikubuza ngithi zikhona yini inkinga wena oyibonayo uyashesha yini ukufika kuvuthondaba. Yeah. Uba wethi yini during ucansi kuba bhlungu yini during ucansi zonke lezo zinto ibalekile kumina to pick up ama issues ngoba kahle ucansi it's supposed to be into enjoyable. Ucansi is supposed to be into enjoyable. Amazwi ka Doc. Lo hlelo is not for ingane. Sikhuluma namhlanje about isimo somuntu othanda ucansi ngokweqile, and la siqale khona udokotela usiclassifyela ukuthi labo bantu babizwa ngani nane history ukuthi iqhamukapi, wasinika nanezimpawu zokuthi if unomuntu owenza kanje mhlambe umuntu wakho kuleso simo. Do you want mhlambe i-solution, i-help? Kumbe you've been there wasuthola usizo, this is the platform. Ungakhuluma nathi ungasabi. Ungathumela ne-VN ku 063 83 99959 uthumele VN, otherwise you may call ku 0861 596 596. I'm taking ama comments as well on TikTok, ungaya khona lapha na ku Facebook as well. That's where we are live on Gagas. Gagasi with Pelele Nzuza, SA's best content producer, winner at the 2025 Telkom Radio Awards. This is the sound of success. This is the sound of KZN. Gagasi FM. We got talent. Indaba on Gagas. Ngizothatha uAndile Zungu from Emondlo. Andile Zulu, sorry. Makep. Sanibona njani Alex? Sikhona mfethu siyakumukela. Lo hlelo is not for ingane. Yes Andile. Okay. Yebo. Ngicela ukubuza la kudokotela na ngiyambingela udokotela. Ukubuza ekudleni ukuthi kukhona yini ukudla kuba nemthelelo ukuthi ugcine ube hyper ocansini, ugcine usukhanuka noma ungasafuni wena, like ukudla okunjengamaqanda, ubisi, mhlamba amasi, izinto njengalezo. All right, Doc. Okay, Lena Alex, there's no proven thing really eshoyo ukuthi there's specific food, ekwenza ukuthi kuphakame inkanuko, kuphakame uqozo, kuphamuka ufuqefuqe. Into siyasibuke general health. I-general health iya ngokuthi i-diet yakho i-balanced yini or not. Ngoba uzothola umunye umuntu odla amafutha amaningi im-affect leyo nto, uzothola umunye umuntu odla ushukela omningi im-affect leyo nto. So we don't really have ukudla targeted towards sexual health specifically. That's why we have a treatment if kuguthi umuntu uba nenkinga yezinto eziphathelene ne-sexual health. But into mina engiyaye ngiyibeke Alex, uma ngizobuka umuntu and ngithi ngiyamtreata, ngiyaye ngibuke 3 steps engimele ngiyithathe. Kuyaye kube i-diet, kube i-exercise, bese kuba i-medical treatment. So i-diet plays a very major role because it has to be a balanced diet. Okay. So if ngikufakile kwi-balanced diet, then mina as udokotela I have no issues and I have no concerns, because if you sustain the balanced diet, then you're not going to really have inkinga eziningi, especially chronic illnesses later on in life. Sure, Andile, to the answer leyo dokotela eza nayo, khona izinto ocabanga ukuthi uma uzidla izona ezinyusa i-drive yakho? Yeah man, njengoba nje ngibekisa ngawo amaqanda nobisi at some point, because okay manje anginayo umuntu engizona ngayo, kodwa ngiyazama ukuthi ngigweme ukuba hone yabona ngicine ngizisatisfy mina ngingedwa yabo, so nginobala amalanga manje ngicine nganotice mangabe sengidle kakhulu
amasi or ubisi namaqanda I get too much excited ngigcine ngingakhohlwa kuyibamba yabo All right. Yeah. Okay. I think Alex, I know exactly what's happening here. Yeah. Now, if ubuka amaqanda, if ubuka ubisi, if ubuka lezinto ayibalile, they contain ama-proteins. Now, ama-proteins ama-building blocks of ama-sperms, imbewu. Now, of course, if kuwuthi amabhola ayayakha imbewu, but wena awuyisebenzisi, umzimba of course uzogcina ukutshenile ukuthi no, there's something wrong. Ngoba i-epididymis, isikhwama sembewu sigcwele. Kumele ukwazi ukusichitha ngendlela thizeni. Kufana nokuthi ufike ungaphiswa umchamo, masuphiswa umchamo sekumele uyochitha isigubhu lesekuthiwa isinye. Nayo ke imbewu iyadinga ukuthi iphume ngoba every day umuntu wesilisa uyayicreate imbewu. So if you're not having sexual intercourse, if you are not ejaculating regularly, then there's a problem if kuthi uzodla izinto ezi-protein based. Ngoba manje you creating a lot of imbewu but you are not using it. Nanso ngempendulo. Yeah, ngiyayithola impendulo ngiyabonga kakhulu. Hayi ngizama ukwehlisa le mbewu. Yeah. Andile uzwakala usemncane, are you under 35? Yeah, I'm under 35 years. Why ungenayo umuntu pho? Ungakholo mfethu ngiNazareth. So amaNazareth according to inkolo yawo ukuthi akuvumelekanga ukuthi sijole. Funa sigane. Then ke sishade and then that's when you're gonna have sex. Yeah. Oh, okay. All right. No, but we respect that and ukulandela inkolo and we do hope ukuthi uzomthola umuntu and yibuqala manje practice yabo so that athi mayifica akufica usuready njengoba udokotela kunika ama ideas nje. Yeah, yes, I am ready. Ngiyabonga kakhulu, thanks bye. All right, siyabonga. Right, nangimjitha uSonta Nazareth and then guys younger than 35 uyakhala ngokuthi manje udla ama protein kakhulu and ugcina eseshaya ngisho indlu yabo. Imangada so now kuzofanele enze njani? Kuzomela ukuthi ayishintshe le diet as you had advised. Well, ukubalansisa nje diet yakhe. But asishintshe i-lifestyle yakhe. Okay. Ngoba vele kukhona into elekhayo. Yeah. And uyambona ukuthi uAndincindezi ngoba there's no partner angakhalela kuyena. All right. Mhlambe leyo singayilungisa ngokuthi sibone ukuthi yena ukusipsona isimo and then sim-advise ke going forward. Yeah. But uyamdinga umuntu empilweni yakhe. Ukhuluma ngendaba yokuthi ugcina seyijabulisa yena ukushaya indlu yabo. So do you recommend that as a sex expert? Of course I do, Alex, because indaba ye-masturbation iyakuprotecta against izinto eziningi and iyakunikeza leso sikhathi, it gives you allowance ukuthi ukwazi ukuhlala nawe ucabange uyibuke esibukweni ukuthi no, if sengizongena kwi-relationship elandelayo ngizimisele yini ngampela and ngizoyifaka yini i-full dedication kuleyo relationship. You see, Doc, you come on these shows over expert to sneak as the advice, but kuhlala kunamanye ama experts aqhamukayo la. Uyabona nje ngizoya ku TikTok uStuart Little uzophendula ubhuti lokade ngenile uAndile uzothi inkolo ithi no sex yet yena ushaya indlu wabo. So uyabo ukushuthi uyamjudge njengamanje ubengakazi ukuthi uzophendula uthi actually he's doing it right. But Alex, angithi kunomehluko between sexual activities and the actual element of sexual intercourse. Kunomehluko. So masturbation really has nothing to do with sexual intercourse. Yeah. It's a sexual activity. And we recommend it because njoba ngisho health wise iyakuvikela ezintweni eziningi and psychologically ikwenza ukuthi usuppress into ekuthiwa stress. So of course we do recommend it, but now the problem is njoba esikhuluma nge-sexual addiction, we also have masturbation addiction. Sure. Yeah. Right, nginaye umzalwane of the same church in studio, a colleague of mine, so I'm even tempted ukuthi ngibuze ukuthi does naye apply the same yini. I don't know. And unakho ukufaka ama t-shirts avubonakala isigora Doc, so akasuye ubaba Alex. Probably. Indaba on Kakasi FM, I mentioned no one ngegama. Indaba with Alex Mtiani is produced by Siphelele Nzuza, SA's best content producer, winner at the 2025 Telkom Radio Awards. KZN's best. Kakasi FM, we got talent. Yes, we've got talent indeed. 1931 ngiya now kukwenza Khoza eMaritzburg. Khoza kunjani? Siyaphila baba Mthiyane njani?
Ngikhona mfethu ngicela usikhiphe ku speaker lapho kwifoni noma ukhiphe ama headsets so that sizokhuluma nawe kahle. Sikhuluma namhlanje ngendaba ye sexual addiction, or you may want to call it sex addiction. Yes, cause nginenkinga ngicanga ukuthi inetwork yami lehluphayo eyenzayo manje ngisespeaker ifoni ngibekenzele. It's okay but ungaqhubeka sikulalela. Ngiyabekela lapho ku Dr. Baba Mshweni. Kunjani baba? Siyaphila njani? Ngikhona bhuti ngabe sewuzwile. Yabo. Baba Alex nginekingana la yokuba ngingasho kanjalo anginalo isiqiniseko kodwa ngoba nami udokotela kukhona yena osozo ngiyamthanda lo muntu into eyinkinga ukuthi ekulithanda umhamo utani anginayo umuntu yena sigcina ukuthi manje aso sonke isikhathi angathi nayi umbuzo wami uthi-ke ngiyacela ukubuza kudokotela ukuthi ikhona into ehlamba engenzeka noma ikhona izinto ezingasebenziseka ukuthi kwehle lokulangazelela okungaka angathi unamandla kakhulu. All right. Imaka mfethu uthena awunayo umuntu ohlekisana naye? Hello. Yes, uthena awunaye umuntu ohlekisana naye? Hayi anginayo umuntu engihlekisana naye. So umdavazo wawugcina nini nje? Indawo le network inqamuke sengibuza umbuzo obaluleke kanje. So bengibuza ukuthi wagcina nini wagcina nini ukushaya umuntu? Senginesikhathi angazi mhlawumbe manje nangaphosi mhlawumbe umnyaka emibili noma unyaka ogcwele. Oh, so ngizwe nawe njengobhuti lokade ngenele before ukuthi ubuye uyithinta kanjena so uphephela kuyona indlu wabo. Ya iyona ezingisize manje sengibona ngathi kuzayona manje ayingeke. Isidla ngekakhulu ngoba mhlawumbe osukwini kuyenzeka manje ayingeke. Angazi ngoba kuse kahle manje ngifisa ukuthi mhlawumbe ayikho liphilisi noma ini esingayithola mhlawumbe ukuthwesha kancane. Okay, imanga sengibuzele nje bafo insizwa yabo eyisoka ekhuluma kamnandi kangaka why ungenayo umuntu? Ngeke abathanda bakuthandayo nabo manje ngicabanga ukuthi njengomuntu mina engiziphathaniselayo isikhathi esiningi sengike ngibona ngazi bathanda le so mongekwazi ukubheja then ungazami. Okay, wow, you see I like that ukuthi on this show talk we sikhuthaza ukuthi abantu bakhululeke bakhulume. So yabona icishe ifana le ekutheni akanamuntu but manje kukhona into ebuyisho emzimbeni wakhe ekutheni ngokwe age yakhe kumele ngabe uyabo so uyabuza ukuthi khona nephilisi mhlambe ongamnika lona ukuthi kwehle appetite yocansi. But Alex lana there's a huge element ayishilo and yazi bengisamlalele ngimlandela sonke story sakhe and into ebalekile lana ukuthi akanayi access to umdavazo merely because he can't afford umdavazo. Uyabo kube kuthiwa mhlambe uyakwazi ukuthenga noma yinini ngabe uyathenga because there is one of ama solutions. Ukuthenga sex ucansi. Yes. There is one of ama solutions abantu abaningi abesilisa ikakhulukazi abake bawabuke. So uyakhala njengamanje vele ukuthi even if ezozama ukuba ku relationship into emvimbayo ukuthi angene fully abe uyena ile ndaba yemali. I-problem indaba yemali kuyena. So njengamanje usesimeni esibucayi ngoba akanayi access to sexual intercourse, uyamasturbator. Now usefila ingcindezi yokuthi akasakwazi ukuphila ngaphandle kwe-masturbation. Kumele ayenze each and every single day. So that quantifies as sexual addiction. So lana ke kumele simbone ubhuti simhlalise phansi ngoba zikhona izinto esingamnikeza zona ezama coping mechanisms and of course singayishintsha indlela yena aphila ngayo and sibone ukuthi singamvulela mapha amathuba ukuthi acabange ngendlela ehlukile kunale acabanga ngayo njengamanje ngoba akusiwo wonke umuntu wesifazane Alex ohleze ecabanga ngemali. Uzothola ukuthi uzoba nenhlanhla nje mase sihlalile phansi sakhuluma samkhansela ahlangane nomuntu ngampela abazoba aligned naye and zonke inkinga zakhe zizophela. Udokotela uzoshiya inamba mfethu ngasigcineni nange ekumema njengendoda enye uphinde ke advise amadoda akhe so uzokwazi ukuthatha ama numbers egcineni. Hayi kulungile ngoba ifoni yami nje nombolo engathinteka lo dokotela ngayishiye nje ngesineke ngiyabo.
no problem izozwakala. Sakhuluma ngaleyo nje uzokhumbula ukuthi izolo siqede u16 days of activism against women and children abuse. Sasike saba nendaba la madoda ayade ehleli khona. So as one of the panelists uDokotela wayekade khona lapho mongasuye nje kuyiGagasi FM app uzofika uyithola conversation. Khuleka ngazo lezi inkinga nje where amadoda nawo ethi athola kanzima yamanje leyo ukuthi ngeke akwazi ukuthola umuntu wesifazane ngoba usaba ukuthi khishwa imali and all that stuff. Musana kujoyina namhlanje lolihlela kulona loyingane sex indaba on Gagasi. Sikhuluma ngendaba ye sexual addiction. Ama signs ukuthi musibonile lezo mpawu wenze njani udila kanjani nomuntu kuleso simo yini ebangela lokho and wedwa yini so far we've heard ukuthi baningi abanye abantu so ungafili ngaphakathi whether umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa 0861 596 596 ungaya futhi na kwi WhatsApp uthumela iVN ku 06383 99959 thumela JVN kuleyo number and then ama comments akho ke ngafunda akhona la because we are live on TikTok and then we are live also you can watch us on Facebook Indaba with Alex Indaba on Gagasi. All right, the show yes with the content producer best South Africa yonke usiphelele Nzuzake lo. We congratulate him. Indaba with Alex Mtiane is produced by Siphelele Nzuza, SA's best content producer, winner at the 2025 Telkom Radio Awards. Gagasi FM, we got talent. All right, that's us Indaba on Gagasi and Gupla siyakhona. Asihleli siyaphambili. Gagasi FM. The sound of KZN. Hi Alex and Doc. Mina ngicela ukubuza ukuthi am I specified as a sex addict yini if every time ngi-ovulate nje alipheli nje usuku ngengezithintanga ngenzansi. So sometimes ngize ngibe worried ukuthi hayibo nginormal yini. Mayisuke ovulate Doc. The response? She's very normal Alex. Very normal. Ngoba phela angithi ukovulator ikona lokho welcome and invite umuntu wesilisa kumuntu wesifazane. Right. Umzimba uyakutshena as umuntu wesifazane ukuthi hayi usudinga ke ngempela ke manje umuntu wesilisa eduze kwakho ngoba mawusulikhiphile iqanda kusuke sekumele kube khona imbewu ezohlangana naliqanda bese kuba khona ukukhulelwa. Okay. Mawungakhulelwa you go on your periods. So I always say umuntu wesifazane gets ready to fall pregnant every month. Yeah. So into normal leyenzakala kuyena kuyakhombisa ukuthi no ama period akhe and even ama hormones akhe they actually well controlled. Sure. All right. Bingelele put Alex nakuwe Dokotela. Bengisacela nje ukubo anonymous. Yazi mina nginenkinga ukuthi ngikhanukela now and then. Ngalwenza namhlanje ngilwenze kusasa. In such a way ukuthi ngisho makuthiwa ngithe ngithwatha wesimama hayi akuvumi. Manje ngithi hayi akunankinga ngihambe ngiyoyithinta mina. Manje inama ngisathandi ngeke. Naye futhi wesimama usezasha ngokwesinye isikhathi uthola ukuthi uzonginikeza azasho kwesinye isikhathi ukuthi hayi ngeke ngathi usulicela njalo. Manje angazi ukuthi ngingasizakala kanjani. Ngiyabonga. Oh yes, Doc. Now Alex, another thing engayi mention ngeqaleni I think ezokhulula abantu abaningi. If we look at the context of sexual addiction, siyabuka ukuthi lento eyenzakala kuwena, is it affecting your activities of daily living? Is it causing you stress? Yini? Is it affecting even your finances? Ngoba if kuthi uhlezi ufuna ucansi uzogcina uthenga if kuthi imali unayo mhlambe kutholakala ukuthi imali siphelele emoyeni. So kumele siyibuke naleyo nto before we even say umuntu unenkinga. Yena mhlambe uzothola ukuthi unomuntu hyposexual kanti yena hypersexual. What's the difference? The difference is hyposexual usuke enenkanuko ephansi enelibido ephansi akalithanda ucansi njengomuntu ofuna ukulenza insuku zonke. Right. Kanti yena ngokwakhe ubhuti ukhala ngokuthi insuku zonke ufuna ikhale. Okay. So leyo nto it could quantify impela as a sexual addiction but it's not really a disorder and it's not a disease. Yikho ukuthi sengimele sibuke ukuthi yena ubhuti affecta kanjani ngazo zonke lezi zinto engishilo. Sure. Dokotela, ngisacela ukubuza ukuthi if usujwayele ukumasturbate kakhulu to a point ukuthi noma usunomuntu wesifazane noma wenza umdavazo kodwa ngingazi ukuthi ungaphinde uyidlalise wena ukuze
uthole leya feeling emnandi ukuthi iyalungiseka yini leyo nto leyo mengabe ubona ukuthi imizwa yakho ngazothi siyehlile wena as umuntu wesilisa ngenxa yokuthi ubumasturbate kakhulu izinto ezifana no testosterone ziyayikhuphula yini imizwa uma uzojova ngazo ngiyabonga Doc Now lana ke ubuze kahle Alex ngoba yazi egcineni ubuze into abantu abaningi abayitshena ukuthi iyasiza in this situation. Now angiqale ngokuthi if uzomasturbate frequently and literally every day then usengcupheni ukuthi iphakame i-testosterone. So if uzoya kudokotela bese ekunikeza i-testosterone ethi ufuna ukunyusa imizwa yakho and ufike kuleso simo ngenxa ye-masturbation then uyakulimaza. Your testosterone is gonna shoot sky high. Na inkinga bese uba labeled as umuntu on a toxic masculinity. So vele i-addiction to masturbation ifika naleyo element yokuthi iyayiphakamisa i-testosterone. But zikhona izinto ekumele siyibuke and sizenze and sikhansele and sibone ukuthi singanginikeza maphona ama-coping mechanisms khona ungeze ukurelya on i-masturbation. Ngoba Alex, i-habit iqala kancane igcina i-habit bese igcina isiba i-lifestyle. And sekuba yinto ophila ngayo. So siyakwazi ke ukuregressa literally sikubuyisele back to normality. Okay. Well, there's always hope on this show. Uhlelo indaba on Gagasi sexindaba eyogcina for 2025 but kwi-app yeGagasi at the same time. Thursday nje uzobuya kwi-app uzoyithola ivideo hlelo uzothola even nayo i-podcast yakho noma uya kwi-app yeGagasi unayidownload le app and namhlanje sikhuluma ngendaba yokuba addicted to ucansi. Gagasi FM kanti ngizoyithola kanjani eGoli? I wish I could listen while I'm at work. The passion I have though, when I'm not tuning in to Gagasi FM, I feel like I'm missing out. Hayibo guys, angadlala ngathi. Limnandi phela Gagasi. Yes, we hear you and siyavuma. It's time to have your favorite radio station with you wherever you are. Right in the palm of your hand. How, you ask? With the Gagasi FM app available on Android and iOS. Download the Gagasi FM app now. Live stream your favorite shows, connect with your favorite presenters, news, we've got KZN covered, win Kuma competition, and catch up on content you've missed with Ama Podcast. Gonke Logo is available on the new Gagasi FM app. That's right. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. About Umdavazo on our podcast on the Gagasi FM app naku YouTube wethu Gagasi FM. Hey Alex, no Doc, ngicela ukuba anonymous mfethu. Yaziwe Alex angisaphili mfethu. Angazi noma sengiyikhankasela noma singe-advertise le ndawo le elapha edolobheni eThekwini. Angazi ukuthi mhlambe ko4 ngeviki. Hey mfethu, yangikhathaza lento angazi ukuthi kwenzakalani mfethu. Uthola ukuthi kuseyiyona mfethu lento esho udokotela mfethu ukuthi addictive. All right, yeah, basically indawo yokuthenga sex and uthi uyakhona kaningi akasazi noma addicted yini. Uphendula uthini Doc? Now what I picked up Alex ngendlela ayidalule ngayo indaba, I picked up distress within yonke lento eyenzakalayo. He is slowly but surely becoming distressed. Ngoba uyabona manje ukuthi ulahlekelwa imali. Akakhoni manje uyivimba, akasenayo leyo nto leyo ye power of will. I-will power ukuthi athathe isinqumo sokuthi namhlanje angiyi yena uma ukuthi uyakhona ukuya and ikhona imali yokuya uzoya. So there is definitely sexual addiction. Okay. Yeah. So yeah, impendulo kadokotela ka ETS you are so inhloso ke for us to be here mfethu is to help. Hlala nayo udokotela as udokotela and as indoda enye and then ke uzokunikeza indlela yokucope and deal with this. He will leave ama numbers ngasekugcineni so don't miss that part. Ngizothatha ukhuleka no uSenzo Ndlovu doesn't know. Okay, sure Senzo? Yebo sanibona. Yebo siyakumukela kweGagasi. Kanti ngangibonga ithu nami la ngi-addicted la webhuti. Kuyisex yabo. And futhi ke nje mina ke
okwami nje ngiyaphuza ukuchama yabo ngiyaphuza okwangempela manje angazi noma ngoba umama uzakhali yabo anganoma inkinga noma yini ngiyaphuza ukuchama mhlawumbe ukuchama ka5 noma ka3 abuya hamba ukuthi angichamile yabo and futhi lento le imphatha kabi ngelinye ilanga usekwakhala mshinyembezi yabo ezeyibiza ngesehluleki ethi ukuthi mina ngiyahluleka yayibona akazi noma inkinga noma yini kodwa nginakho nami ukuthi sixoxe nje isethi yabo ngithi yazi mina inkinga yami ukuthi kanje kanje yeah simbili izinkinga doc ileyo ucabanga ukuthi addicted kakhulu ku sex kodwa futhi uchama uyaphuza ukuchama and then this affects even ke upartner wakhe. Now Alex uma ubhuti ekhala ngokuthi uyaphuza ukuchama yazi kunento ngicabanga ukuthi uzoyizwa naye avumelane futhi nami uma ungakafiki kuvutho ndaba uloku ulilangazelele ucansi uze ufike kuvutho ndaba bese kudamba inkanuko kudamba ukulangazelela. Now ake ngimbuza umbuzo we1 bhuti wena ngokwakho ulasta isikhathi singakanani awungikalela ngama minute mawuthi uyaphuza wena ukufika kuvutho ndaba kusuka isikhathi singakanani? Mhlambe kuyenzeka nje mhlambe ukuthi ngwabali ke bhuti ukuthi ngwabali Nkosi yami yazi ngoba yabo nje kuqala khona la wazasho khona ukuthi kanti wenzeni yini adwenzi ladulele noma ngithi mina lutho yabo ngize ngiyisole ngize ngicabange ngisho senza izitayela lezi mhlambe lezi yabo mhlambe yabo ukuthi nawe usethule akasahivuzeli akasenzile usethule yabo ngize nami ngiyisole ukuthi hayibo kwenzakalani yabo ngoba and but ikhuthazi uyayisebenzisa? Ngizophuza ikhuthazi uyayisebenzisa ikhuthazi? Ikhuthazi angisebenzisi. Okay. Now this is the beauty Alex of sexual health because we always have two extremities. Uzothola abantu abashesha ukufika kuvutho ndaba uthola abantu abaphuzayo ukufika kuvutho ndaba. Now that still is sexual dysfunction ngoba ikhoza distress komunye umuntu. Njoba esho nje ubhuti ukuthi umama uze acomplain uze akhale uzothola ukuthi umama usuke sezwa inhlungu usuke esengekho wet. Now as much as eqhubeka ubhuti engayigain lento ekuthiwa ejaculation iclimax orgasm then kuyamlimaza umama lokho so sekukhoza distress within a relationship so now it automatically becomes a dysfunction. So ubhuti unayo inkinga yikho ukuthi kumele siyibuke ukuthi does it fall under into ekuthiwa priapism ngoba priapism isho ukuthi usuqhanyelwe isikhathi esi more than hour induku ingawi and ungafiki kuvutho ndaba ugcina usuba nezinhlungu ugcina usulimala induku. So ubhuti yena ngiyabonga ukuthi uyayisukumela lenkinga ngoba akusuye yedwa okhala ngalento. All right. Wenza kahle mfethu wakhuluma uphumela obala and we always encourage that. Sikhuluma ngendaba yokuba addicted ku sex namhlanje and yona topic yethu uhlelo alilungele ingane sex ndaba on Gagasi ngizothatha Themba Khumalo eThekwini. Sure Themba? Yebo bhuti ngibingelela Alex nakuDokotela. Yes mfethu siyabonga kwa Gagasi. Kodwa ngilalela uhlelo lana mina nginenkinga la angazi ukuthi udokotela ngangisiza kanjani nginentombi yami eyona straight umuntu wami no straight manje bekuloko kunento engiyiphawulayo ukuthi umuntu olithandayo ucansi kahle kahle isikhathi esiningi kodwa kwaba nezinsuku apho kwakumele ukuthi because umuntu ophuzayo oyiphuzelayo le ngelanga ubano ophuzayo wena noma yena yesimina. Oh okay. So kushuthi ngilele uhleze yitshena ukuthi okay lo muntu vele udakiwe akezwa lutho. Njalo makuthiwa silele ebusuku ngihlezi ngizophaphama nje ngivula amehlo kancane ngimbone ejabulisa yena. Unaleyo nto. Kodwa ngibe ngikhiphe wonke amandla ami manginayo ukuthi hayi ngiyamenelisa ngayo yonke indlela. Baze kathatha isikhathi nje ngihlezi ngithule naye ngaze ngamtshela. But still namanje iyona into ekubona ukuthi iyalibuka luthando lwethu. Namanje if kuyenzeka ufuna ukuthi ngiyaphuma ngithi ngiyemsebenzini mhlawumbe kunento ngiyikhohliwe ngiphume mangijika ngibuyele endlini mhlawumbe kanye after 5 minutes ngizobuya mhlawumbe umuntu kube ngimshiya bese egqokile okanye ubelele ngimshiyelele embhedeni egqokile kodwa ngizothi ngiyabuya kubuya umuntu usenqunu usebalisa izitori ukuthi hayi ubezogeza konke leyo nto leyo so lo nto iyakubulala uthando lwethu nje ngize ngibone ukuthi ngcono ngibiza abanye abantu
Yeah, all right. Imamtunga Mshengu. Mtunga kunjani baba? Ngikho kunjani baba? Ngikhona bhuti. Ngisacela ungiphendule honestly khona ngizokwelekelela ngoba I think I'm picking up everything. I think I understand what's happening. Now wena bhuti ngokwakho ukhulume ngestraight. Yabo umuntu mayezomenshina baba igama lesi straight. Kusho ukuthi kukhona ongasisi straight. Ngiright ngokusho njalo noma mhlambe ngiyageja baba? Hayi uright ngokusho kanjalo baba. Okay. Now if ubuka wena ngokwakho i-energy yakho ispread amongst abantu abangaki? Mongankalekisela. Eqaleni before yenzeke lento bewuyena umuntu ebenginaye. But manje ngokusiya kwehla kwemizwa ukubona ukuthi noma ngenzani because even ngilele naye akabonisi njengomuntu ongazuthi ayinaku okay so ifikile kuvutho ndaba. Even ungaphela i-hour usenza into ulele naye iyaphela i-hour akakhuzi akafiki kuvutho ndaba yimini umuntu ofuna ukufika kulona uze try kuse right. Yeah, so udokotela ubuza ukuthi bangaki ke nawo umusuba lu straight nalabo abanye ama roll on. Uyedwa omunye roll on. Okay. Now Alex lana ngizokhuluma ngeside lakhe eqala bese ngena kwela mama. Iside lakhe ubhuti his attention is very divided. Now yena akazi kahle kahle ukuthi ulekha kubukhona. Ngizothola ukuthi umama uya pick up ukuthi sekukhona someone in the picture and njengamanje umama uyabona ukuthi hey akusafani nakuqala. So indlela mhlambe umama yena azama ukuyivikela ngayo is ukuthi amasturbate and abone ukuthi uzifikisa kanjani yena la kumele afike khona ngoba before abe khona you know umama lo omncane okhona njengamanje kwakuyonke into ebelonga kuyena umama lo omdala okuyena yena oyi straight. So of course abantu besifazane bayakwazi ukuyipick up i-attention yethu if izoba divided. But nakhona ke futhi ke if kukuthi ngasonke isikhathi umama ulangazelela ucansi, umama uyamasturbate njalo uma ukuthi ubaba uyaphuma, umama uyasala yena ayifingarishe azenze yonke leyo nto. Nalapho kumele sibuke ukuthi does it really quantify as a sexual addiction noma mhlambe sekukulekha kuka baba ngesizathu sokuthi akasekho yedwa umama sekukhona omunye umuntu ubaba amnakekelayo akumele amenelise. All right. Yabona ke i-counseling isiyadingeka ke individually and nabo bethu. Right? Kakhulu Alex. All right. No, let's do that in fact. As much as dokotela advisor kanje but ukuhlala phansi akhulume baningi amanye ama stories awalalelayo and abanikeza i-expert opinion. So I would recommend that you meet with dokotela wedwa nje as out then mase right udokotela you recommend ukuthi ke ulethe naye usisi lo straight sakho. Kuzolunga ngithatha ukhulekani now from Khulekani Xolo eMaritzburg asho khulekani. Hello. Yes ukwendaba sekubingelela. Aw sanibona Sohlaza. Yes siyavuma mfethu ithini problem yakho? Ngicela ukubingelela nodokotela lapho e-studio ngibingelele nomndeni wonke wahlala eGagasini. Sohlaza mina ngi-sex addict. Manje futhi angizange ngifundise upartner kade nginaye manje inkinga lo partner esenginaye manje ngazi ukuthi akayithandisisi kahle sex so angifuni ukuthi ngimphokhe futhi angifuni ukuthi ngimsolve ngicela ukubuza ngoba nginenkinga ukuthi mhlawumbe ngingamtshela kanjani noma ngingamazisa kanjani ukuthi mina ngine kahle nginisimo esikanje ngoba sishaye 1 and 2 nje athi usi right yena alale Sohlaza manje ngicela ukubuza lapho kudokotela mhlawumbe ukuthi ngigamazisa kanjani but polite angifuni ukuthi offend. Oh okay. Now lana ke ibucayi ngoba ubhuti yena uyakwazi ukuadmita even kuthina ukuthi uyi-sex addict. Now ngingengazi ke ukuthi yena iziphi impawu ayibonayo ukuthi uyi-sex addict. I'm interested in them. Ukuthi uthanda ucansi. Iziphi zona bhuti impawu wena othi uyayibona ukuthi hayi lezi zingilidela la ekuthenini ngiyi-sex addict? Ukuthi dokotela ngaso sonke isikhathi uma ukuthi nginaye ngazi ukuthi ngahlale njalo ngiphezulu kwakhe ngaso sonke isikhathi ngiphezulu kwakhe ngoba sifundiswe ilo expert nekade nginaye ukuthi every time uma nginaye yakhala manginaye. All right. From the previous relationship. Okay. Not a problem. If Alex we do end up picking up into kuthiwa sexual addiction kuya nobhuti asikhumbule ukuthi i-addiction akusinto normal. So asingabheka ukuthi singamazisa kanjani nje usisi kuphela.
asibheke ukuthi ubhuti singamelekelela kanjani ukuthi aphume kule nkinga kuyona khona engeze ukufaka ingcindezi kumuntu onormal ngoba uyayivumela yena ngomlomo wakhe uthi uyi-addict usisa kasi-addict you can never match a sex addict if ungasiyona i-sex addict. All right. Okay ungakwazi ukuthi mhlawumbe ugcine uzobona udokotela kahle uxoxa indaba yakhe naye in private. I know Semerisburg but uDoc is in Durban. Ngize ngakwazi ngizolalela nje ngikwazi ukuthi ngithathe inamba zakho udokotela ngibone ukuthi ngishaya kanjani eThekwini ngikwazi ukuthi ngimbone ngoba ngicela ukuthi ngibeke kanje futhi. Okay imagine mfethu ngisho isikhathi khona manje so but ke ngoba uzonika ama numbers khona manje ngiyafisa inkinga yakho mfethu ilungiseke and kuzolunga yabo from the response udokotela ayishilo ekuthena esilungisa inkinga kuqala ungathola ukuthi mhlamba awuyona even addict. Hey beku tough today but that's what this show is all about. Okay siyabonga kakhulu ngolwazi osinikeze lona and we thank the questions aqhamukile as well. Ithi number ka Dr. Shabalala. Ngiyabonga Alex inamba engitholakala yona yocingo ithi 063 847 0511 ngizoyiphinda 063 847 0511 eyase office yona ithi 031 065 0226 031 065 0226 ungashaya ke ucingo kulezi number okanye usende iWhatsApp message wenze iappointment uzozongibona ema-office ami ango-9 Dorothy Nyembe Street in Durban Central. Ngiyatholakala na Facebook na TikTok as uDr. Shabalala. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu ke uDr. Shabalala. All right, thank you very much. End of today or this year's show bekuyindaba yokugcina isex or indaba in general during isikhathi leso besingekho khona we will have a block party because sesiya ku December and January for music but lolu hlelo luzoqhubeka kodwa indaba yesintu sex indaba luzoqhubeka luzoba khona nje kwi podcast yeGagasi kwi app njalo nje ngo7 you go there uzolithola both the video kanye ne podcast. I have to thank my guest as well as the production team Mr. Kwanda Zungu as well as Mr. Sphelele Nzusa. Thank you.